Sikhulumelanga namastelo chane ndimadekwana ngastelo vista tada bathi ndimacherone bakade bengikhuza lapha abasegoli bethi siyakubona uyathanda ukusibingelela kodwa usukuthi good night mawusuku usibingelela noma good evening nami ngiyazi ukuthi ndizama kakuphela bakwethu ke uhlelo lakhuluma nani kznchat.gov.za sinishamna namhlanje sisehluhluwe namaphethelo siyahamba ke azidlangale lokhu sihambile nje ukhona ungqongqoshe bathi mahamba abuya kadlali ulokho efikileke nje uyagadla namhlanje sithola sila ehluhluwe ngiyangithanda mawususihlebele bese sizokwenzani asibingelele Ntokozo sibingelele kubabukela emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada Ntokozo savumelana nokuqala kwethem le entsha u7th administration ukuthi sizoqhubeka nomsebenzi esasiwenza ngetheme edlule yokuthi sivakashela ama facilities onke whether i surprise visit noma i visit nje enormal so sila ehluhluweke namhlanje eclinic sizobavakashela ngoba well one sizokwenza lokho esasikusho ukuthi sifuna ukubona ukuthi basebenza kanjani but sikutholile ukuthi iclinic lena nje obilana iseduze ka N2 okusho ukuthi kuyaye kube khona even abantu abasengozini zeimoto and so forth but because by clinic abakwazi ukubasiza kufuna babathumele esibhedlela esifana neNgwelezane so sizobuka ke sibambisane neclinic ukuthi kuphe singakwenza ukubasiza ukuze umphakathi ukwazi ukusizakala so okwethu njena ukuthi sizobona iclinic sixoxe nabaphathi bese siyabona ukuthi iziphi izinto abayidingayo ukuze improve indlela abasebenza ngayo Ngqongqoshe ngiyathanda ngoba nami sengithola nami ngiphakathi kulento ayichaza ungqongqoshe ukuthi senza leyo nto kwakukho futhi okunye Ngqongqoshe ngikubona lapha esikoleni ePhoenix nalapho ke esizwa kuthiwa ke kunesifo esesithe chithisaka khona lapha ya ePhoenix nokwindawo lapha kuyiThekwini district siyafisa nje ukwazi ukuthi ke ubuye ukwenzani lapha yana nokuthi uthini umlayezo okhiphayo ngaphansi kohambo lwakho ade ulihambele Ntokozo sinesifo esibonile ukuthi khona esibizwa ngokuthi hand foot and mouth disease siyagcizelela ukuthi hand foot and mouth disease udokotela uzoyichaza sizamile ukuyichaza phakathi neviki umehluko phakathi kwa hand foot and mouth disease nale foot and mouth ephathwa izilwane amatele ukuthi into ezimbili ezihlukene lezo engafani futhi ayibaphathi ngendlela efanayo abantwana so besiye lapha na ke esikolweni iPhoenix esise Phoenix ngoba sithena sibuka inamba zabantwana abagulayo sabona ukuthi inamba enkulu biqhamuka kusona lesasikolo ngesikhathi siya ke ngolesibili bebe u89 akade bekhona namhlanje sitshela ukuthi sebe u300 abantwana ababe infected noma abayithole sebegula ngalesi sifo u300 ke Ntokozo awusho ukuthi u300 omusha wonke siqala ukukhuluma ngale ndaba ye hand foot and mouth disease ngicabanga ukuthi sekuyiviki lesithathu leli okusho ukuthi siqala ukubala siyabahlanganisa usuku nosuku sifake phezukwa lona sibala la even nalaba asebeluleme abaphathwa yilesi sifo siqala sisibona siyababala ngoba umthetho uthi wonke umuntu kufuna ahlale khona ebaliwe okusho ukuthi njoba siku 300 akusho ukuthi right now njoba sihleli nawe lana ba 300 abantwana abagulayo noba ba infected cha sisho ukuthi sekunabantwana ba 300 sebeke batheleleka ilesi sifo so siyafisa nje ukugcizelela lokho ukuze umphakathi ungathuki ucabanga ukuthi inamba ziyakhula usuku nosuku so ngesikhathi sePhoenix ke besiyoxoxa lokho siyobuka nje esikolweni ukuthi izingane zingakanani basizana kanjani ebese sakhuhlelo lokuhlanganisa umnyango wezempilo nomnyango wezemfundo ukuthi basebenza kanjani ke ukuze ama case alandelayo sheshe sikwazi ukwathola so that angaqhubeki athelele ezinye ingane uzochaza kudokotela ukuthi lesifo siyini kodwa bathi nabe sisho bathi isifo esinama flu like symptoms okusho ukuthi ke samkhuhlane kanjena asimgulisi kakhulu kona umntwana kodwa siyathelelana kakhulu and ikakhulukazi kulabo abancane so siyafisa ukuthi umphakathi sukuxoxele ngalesi sifo understand and sikwenze lokho konke lokho udokotela azokuchaza ngoba kucishe kufane nje nangesikhathi
se COVID esasike safika kusona esase siphila ngokugeza izandla sisanitize na ukwazi ukusanitize kodwa sihlala la kakhulukazi ekutheni asigeza izandla ngamanzi anensipho so that sithi hygiene ebalekile ngiyaphinda ke futhi ngiyasho ngangikushilo ngelesibili ukuthi akukho okubaleke njengenhlanzeko hygiene ukugeza izandla ngaso sonke isikhathi before uthinta ukudla uma uphuma endlini encane sikline indawo esisebenzela khona esenza khona ukudla esenza khona ukudla uma sisendlini lento esibiza ngokuthi ama surfaces siwakline njengoba sasenza ku COVID ingane ama toys ingane ezidlala ngawo acleanwe nje isikhathi esijana so that or continuously so that ezosale clean ngoba lesi sifo sisibona ukuthi sithathelana kakhulu ebantwaneni izinto zokufunda zeingane umikhona indlela yokuzilungisa sikwazi ukuthi nazo sanitize well no not sanitize but sithola indlela ziclean ngoba naso sanitizer incwadi izobe isivele ingasakwazi ukubhala igama lasebenza kakhulu ngo COVID khona nje noma bekubamba majithi wathi asimsanitize ngempama yonke into esisanitize nje cha ngqongqoshe ngiyazi ukuthi exoxeni kwenu kuke kwavela nokuthi ke ekwezinye zendawo baba novalo kakhulu beze befise ngathi izikole engavalwa umyalo wenu mhlambe ke uyothini around that siyafisa nje ukusho into ukuthi asikho isidingo sokuvala izikole okwamanje njengoba ngichaza ukuthi uma sithi siku 300 noma singaphezulu ka 300 akusho ukuthi u300 wabo bonke abantu abagulayo u300 wabo bonke abantu asebeke batheleleka so okubalekile ukuthi abazali bagade izingane uma kukeka sengathi ingane inalama symptoms udokotela azokhuluma ngawo umama noma umzali ahlalisa ingane ekhaya futhi kuthiwa awudingi ukuhlala isikhathi eside u5 days noma 5 to 6 days ingane sikusi right ama symptoms esephelile ingane siyakwazi ukubuyela esikolweni so okubalekile nje ukuthi ingane ihlale ekhaya ngesikhathi sibona ama symptoms and then kuzokwehla kuthiwa ke Ntokozo uma ngabe sibuka i breakdown ama cases ethu eThekwini bano 201 njengoba sikhuluma nje liyalidetect lifanele kodwa ukulidetect ngoba lindawo enkulu kakhulu and abantu abahlala eThekwini uma bheka kwamanye ama districts baningi more than amanye ama districts so nathi siqhamuka kuma districts ahlukene siphelela khona lapha eDurban Ogwini ke kunama case awu 37 khona manje eMgungundlovu awu 10 othukela awu 4 eKingcetshwayo awu 69 nala emkhanya kude ase u4 siqale u3 uma qala iviki eZululand awu 7 eLembe awu 2 uyabona ukuthi iprovince siyaqala iba nawo ukuthi gqwaqwa laphana and then so yilokho ke esifisa ukutshela umphakathi ukuthi awunakekele asisibheke ingane ese primary school ingane ezisema crash ngoba siwabiza ngama crash phela thina uma sikhuluma kodwa ngesingisi baye bathi ama daycare centers kwesinye isikhathi so ingane nje ezisema crash zonke asinakekele uma sibona ukuthi nala ama symptoms udokotela azowasho ingane ihlale ekhaya sibathathe lapha yana nakho ngathi khona osemoyeni ubongane Ntuli lapha eFilidi usemoyeni sawubona Ngiyabingelela msakazi. Niyaphila eFilidi? Ngiyabingelela yena. Ebaqulusini. Yebo kuzo. Phela lentokazi esihamba nayo la isuka khona lapha ebaqulusini. Awukusho. Absolutely. Kuthini kwakho Paula? Ngifuna lapho nathi esiphothi ingane nisho ngathi siyesaba. Ngifuna ukwazi inkinga nathi senzizahamba soyigomi ingane ayiphathi abadala lena. Lesi sama ekuthiwa esomlomo nezandla nenyawo. Ayike uzochaza udokotela ngoba ukhona la utholile umbuzo uzochaza ngicela ulalele emsakazweni. Ubuza nje into yokugoma ngiyazi ukuthi uzoyichaza mase sifike kuyona. Ngqongqoshe kuhamba khambe sibe nazo inqaki siwumnyango kodwa ezinye sithothi ke siyayithola sesikuzona kodwa ke ngizocela ukuthi ungqongqosha ke sibeke ke sithatha sibeke ngendaba yalapha ya eCatherine Booth engathi ke kube nokukhala lapha yana emphakathini ezimfuno ngento ezihlukahlukene but ke sibone sekuvaleka nomgwaqo ongenelela esibhedlela angazi ke ukuthi mhlambe ke bese ifikile lezo indaba kungqongqoshe nanokuthi kuthini ukuphalwa komnyango ngaphansi kwaleso sigaba
Dokozo sikutholile ngolesibili ngiyacabanga noma ngolesithathu ukuthi kube nenkinga lapha eCatherine Booth ngesikhathi umphakathi uba nemfuno noma ulwela amalungelo abo imfuno zabo babe sebegubha umgwaqo ongena esibhedlela ngebhadi ke umgwaqo ongena kule ndawo wodwa umgwaqo ongena kwi-community uphinde ungenelele esibhedlela uma bewugubha ke kanjalo umgwaqo kusho ukuthi azikho imoto engenayo azikho imoto eziphumayo oku-affecta onesi nodokotela abangaphakathi esibhedlela nabangaphandle ukufuna baphinde babuye bazongena ama-shift ngesikhathi kushintshana ama-shift oku-affecta ukungena kokudla ku-affecta izonke nje izinto ezidinga imoto ukuthi zigcine zingangenanga now siya-understanda ke ukuthi umphakathi unalo ilungelo lokuthi uqhankqalaze unalo ilungelo lokuthi ufune imfuno zawo kodwa esingaku-encourage lokho ukuthi akugudwe umgwaqo ngoba uyabona nje njengoba belimaza umgwaqo singakwazi ukungena thina somnyango wezempilo uma sebelimala bona ke iambulance izophuma kanjani kuyobalanda izogcina affecta kwabona so sicela ke ukuthi sibambisane nomphakathi nabaholi bomphakathi ukuthi yebo kuyilungelo lokuthi abantu abaqhankqalaze kodwa asikwenze phela ngendlela engavimbi ukuthi abasebenzi bezempilo bakwazi ukuthi basebenze sasikhulumile nangesikhathi sesiteleka leyo nto ukuthi uma ngabe ngisho kuthiwa kungatelekwa kanjani but abasebenzi bezempilo baba protected so nalana siyafisa ukubambisana nomphakathi ukuthi siyenze ngaleyo ndlela ngoba uma uzovala umgwaqo uthi abantu okuyibona bakwazi okufuna bakwazi ukusiza abasakwazi ukuthi bangene sizwile ke kodwa ukuthi after sesixoxile nabaphathi bonke igcina silungisiwe indaba yakhona umgwaqo usulungisiwe sekuyakwazi ukuthi kuhambeke nabasebenzi bayangena kodwa kuthathe insukwana ukuthi kulungiseke lokho okuyisimo esibi kakhulu ngoba ngisho umuntu okade efuna ukudischargewa akasakwazi ukudischargeka manje ngoba indlela yokuhamba yikho indlela yeimoto ayikho so kuyisimo esibi nje sokuthi uma ngabe sifuna ukulungisa okunye sone kwenye indawo so kubalekile ukuthi sibambisane ke ngalokho sithe ngqongqoshe asize nodokotela wethu ozokwazi ukuthi ke akeke bachazele kahle abantu ngalesi sifo esesisuse ukuthuka kubantu abaningi kwaZulu-Natal kade sichazwe ngqongqoshe ekuthiwa ifoot hand foot and mouth okuyisona sifo ke esibhekene naso kodwa ngabe kuba ngene kuso lesifo ngicela ngiqale ngibingelele udokotela bese uyasitshela ukuthi ubani wenzani la eminyangweni Ngiyabonga Ntokozo ngibingelele kubalaleli emakhaya nalabo abasibukele kuma social media na ku TV. Igama uSibekezelo Hlophe ngisuka eGrace esibhedlela ePietermaritzburg. Absolutely. Udokotela wezingane. Yebo. Nasi isifo esilokhu kukhulunywa ngaso. Mhlambe nje ukubeka umuntu esithombeni nje sikhuluma ngani iyinto le hand foot and mouth disease. Okay. So hand foot and mouth disease isifo lesi phathisana ngomkhuhlane sibanga nje ivirus so ivirus ile mkhuhlane nje khona emoyeni so igama lithi hand foot and mouth lisukela ekutheni zibonakala kuphi lezi impawu zalesi sifo lesi so umkhuhlane nje sibelonga kwi group okuthiwa ama antiviruses asinakhambi nje leso sifo leso ke kodwa okuhle kakhulu ngaso ukuthi siyasiphelela siyingozi sona ngoba siyathelelana kakhulu siyabhebhetheka nje kalula makuthi umuntu onaso uhleli uzokumuntu onaso uyakwazi ukumthelela kalula njengoba sesichazile ungqongqoshe ukuthi even ama surfaces ukuthi aswa sanitizer aswa clean ngojiki siyahlala isifo lapho umuntu akwazi ukusithola so lesi sifo lesi siphatha kakhulu abantwana abaneminyaka engaphansi kwa-10 kodwa yikho kulande wena nganyana laba abancane nje abaseduze wenhliziyo so siphatha kakhulu abantwana abangaphansi kweminyaka ewu-10 kodwa ke kakhulukazi laba abancane less than 5 years ibona abaseriskini kakhulu abasemakreshi ngoba bancane kakhulu amasosha omzimba abawiki kodwa nabantu abadala ke bayakwazi ukuthi basiphathe lesi sifo bese bathelela izingane emakhaya esingabagulisa yilabo abanamasotsha awiki emzimbeni noma bakhulelwe so nabo bengayikhombisa impawu kodwa nje amasosha awiki dokotela kuyenzeka ngithi mangine stress athi kuba weak amasosha kuyenzeka abe weak kodwa kukhona nezifo ezisomasotsha omzimba abe weak so abantu abanamasotsha awiki kuyenzeka ukuthi sibaphathe lesi sifo abanye ke bazoyibuza ukuthi ke siyesizwe ngamatele nalesi ke manje kunalo futhi lokubalwa nokucishe kufane ekugcineni manje ke yini umehluko phakathi kwalezi zifo zombili
Okay, izifo ezingahambisani azihlangene. Amatele aphatha izinkomo, izimvu nezimbuzi. Okay. Kuthiwa nje foot and mouth kuphela kubona einkomeni. And then kubantu is foot, mouth, and is hand, foot and mouth. So leso sihlukile and awusithole einkomeni. Futhi umuntu akakwazi ukuthatha leli inkomo ngoba izifo ezimbili ezahlukahlukene. So lesi usithola ngokuthi umuntu onaso impawu ubona ngazo ukuthi umuntu unaso njoba lisho igama. Hand ezandleni ubona i-rash. I-rash le amaqhuba aba namanzi phakathi, amapamuza aba namanzi, nasenyaweni futhi kuba into efanayo, bese nasemlonyeni lezo zinto zibe khona. Ngenxa ukuthi sibanga umkhuhlane ke umntwana kuyenzeka ashise kakhulu, abe miserable, akhathale nje engafuni ngisho ukudla, engakwazi ukugwinya ngenxa ukuthi unezilonda so umphimbo ubuhlungu. So ubona kanjalo ukuthi le umuntu unaleso sifo leso and asifani namatele futhi awusithole einkomeni. Awuba ngithi sengiyajabula ngoba nami bese ngibona sesigijima ngamatele ke safa. Cha uyiseyichaze kahle ke into ezimbili engahlangani. Ikhona indlela engingayigwema ngayo ukuthi ingaze ngithole le nto. Okay, so lesi sifo lesi asinalo ikhambi lokuvikela, asinalo futhi ikhambi lokulapha. Kodwa into esiyicelayo kubazali ukuthi umntwana mambone nezimpawu, umgcine ekhaya khona sizovimba ukuthi singabhebhetheki lesi sifo. So umntwana mase ehlala ekhaya uyamphuzisa nje amanzi, uyamphuzisa ama fluid ukuze angabi dehydrated, angaphela amandla ngoba phela mayishisa umzimba engadli futhi ngoba unezilonda umntwana uyaba weak. So sicela nje abazali umntwana umgcine ekhaya umphuzisa izinto eziphuzayo ukuze angaphelelwa amandla. Then mawuthi seshisa kakhulu so ngamnika nje imithi yokushisa nemithi kodwa ayikho imithi ekhona yokulapha lesi sifo, ayikho futhi imithi yokusivikela. So esicelayo nje abantu bengayi emphakathini mayine lesi sifo ukuze singatheleli abantu abaningi ngoba siyingozi siyabhebhetheka kakhulu kodwa asigulisi kakhulu mawusunaso. Absolutely. No, umzwile kumlaleli ngena la ethi ke ninawo manje umgomo ngoba phela nithi manifika nama virus bese nisigijimisa nithi asiyogoma. Uthi ke sesizogoma yini futhi namanje base benengoma ethi goma. Manje ke senizosigomisa nifuthi. Cha, asizi ukubagomisa abantu ngoba lesi sifo sinawo umgomo khona. Kodwa lena eminye imigomo ekhona siyaqhuquzela ukuthi abantu bayithathe leyo mgomo. Ngoba le mgomo lena eminye ivikela ukuthi umntwana angabi weak, angabi nezinye izifo. Kodwa for lesi sifo lesi asinawo umgomo khona kodwa into enhle nje ukuthi siyasiphelela. Umntwana mayinazo lezi impawu 7 to 10 days usengcono. Abanye even earlier than that, over 5 days umntwana seyiphelile impawu. So awukho umgomo and alikho ikhambi kodwa siyasiphelela and siyashesha nokuphela. Mhlambe ke omunye uzofisa ukucaciseleke kahle kulento yeinsuku ngoba khona abanye abadidekile bezwe kuthiwa umntana kufuneka simvalele nje insuku ezi7 bathi bayezwa kwindawo kuthiwa zu5 kwathi hayi singu10 days. Mhlamba awukubabe kahle esithombeni lezi insuku ukuthi khamba kanjani u5 days one u10 days one sithi kuze ngoba abanye banalento ukuthi ngizomhlalisa isikhathi esingakanani ekhaya umntwana mangifuna ukum-isolate ngesikhathi esagula ku safe after isikhathi esingakanani ukuthi ngimbuyisele esikoleni. Ungichazele nje kulezi insuku ukuthi ke cha einsukwini ezingaka sisuke sisashisa sithelela emva kwensuku ezingaka sisatheleli. But ke futhi mina into engeke nginotice edokotela isifo masiqhamuka ukuthi kuyenzeka thina sithi sibona ama signs and symptoms kanti sona kade safika. So ke mawungasicacisela nalapho ukuthi makusuke sekuvela wona lama signs and symptoms isuke igebe selisuke selihanjwe lingakanani. Okay, so umuntu oke wahlangana nomuntu onalesi sifo kungathatha u3 kuya ku7 days ukuthi impawu ziqale nje ukuvela before kuvela impawu. So mase kuvela impawu akusho ukuthi isifo siyaqala ngalelo langa. Isifo kade sivele sikhona egazini kodwa bezingakabonakala impawu. And then once zaba khona impawu ke nakhona kuyashiyana kuya ku7 kuya ku10 days. Kodwa into esisho ukuthi umntwana mayesene impawu ungamuse esikoleni. Ungalindi u10 days noma umntwana engasenazi impawu. So mase iphelile impawu kwabanye ziyaphela after 5 days kwabanye ziyaphela after 10 days. So mase kuphela impawu nje umntwana akabuyela esikoleni. Kodwa khona ngokujwayelekile nje up to 10 days impawu umntwana enazo emva kwalokho uyaba ngcono. Kodwa ke after 10 days akusho ukuthi seliphelile egazini. Sengaqhubeka umntwana athele omunye kodwa mancane amathuma engasenazi impawu. Because indlela othelela ngayo ukuthi lamanzi lawa mawukuthi umntwana adlulele komunye noma mangikhuluma kanti ngisenelonda uyakwazi ukuthi uthole lawo mathaphu mayo noma mangithimula mangikhwehlela. Ngezwe ngelinye ilanga ukuthi nendle nayo ngathi liyedlula ngayo. Yebo liyadlula nangendle. So umntwana mayekade eqeda ukuyo toilet sicela ukuthi ageze izandla at least 30 seconds. Siyaqhuqhuza ukuthi umntwana akacula happy birthday to you. Acule kabi
kabili uzomsuphela 30 seconds lapho u20 seconds kodwa ke engageza nangaphezulu kwalokho happy birthday to you so Abesephinda futhi kabili aphinde kabili ukuze phela kuzophela lo 20 seconds ngoba siqhubuze ukuthi wenze sure ukuthi sigezekile izandla yonke indawo kodwa phela engabe se concentrate eculeni ke engasawashi akawashi izandla lebeliyishiqu ngoba manje ngonqoshe ngiyathemba ngikushisa kulelizwe sikulo kushisa impela la ehluhluwe namhlanje nami ngiyezwa nje ukuthi nanakho phela siseduze komkhanya kude manje ke umkhanya kude ke yenze ukuthi sebeyaqala nje bayangiphosa Nkosi yami kodwa ke ngiyadlala cha dokotela ngiyathanda ke ngeke ngezwe uqhuquzela ke nokuthi abantwana abaningi uthola ke baba dehydrated makuyilesi sikhathi le behlaselwe lesifo yiziphi izinto eneniqhuquzethe abazali beyinika abantwana masuke bengaphansi kwalesigaba ukudla kakhulukazi ukudla bengadla noma yikuphi ukudla kodwa ngenxa yokuthi banezilonda mhlawumbe bengakwazi ukudla oqinile so lokho okuphuzwayo ukuze abazali abanikeza abantwana ukudla okuphuzwayo amanzi namahewu lokhu nje kuzokwehla kalula ngoba umntwana maye nezilonda umphimbo ubhlungu so akakwazi ukugwinya kahle kodwa ke akukho ukudla okufika okuspecific for lokho engadla noma yikuphi kodwa ke ikakhulukazi siqhubuza ukuthi into ephuzwayo kakhulukazi ngoba noma ushisa uyaluza ama-fluid emzimbeni mawungadli futhi uyaluza ama-fluid so siqhubuza abantu abazali abaphuzisa abantwana amanzi ubisi noma yini nje ephuzekayo absolutely ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu mayesebambekile nenethi ke akavalelwe kwasha kwacima uma esebambeke kakhulu umntwana ngoba phela angithi nithi umkhuhlane lo kuyenzeka bese ke ebambeka kakhudlwana umntwana yini nithi akayenze umuntu ngibuzwela ukuthi cha kuyenzeka imbambe nje ekhaya mnikeni lezo zinto ezincane kodwa manibona ukuthi kuyaqina ngempela ke manje ubambekile yini nithi ayenziwe so esicela kubazali ukuthi kakhulukazi laba abancane kakhulu abanezinyanga ezu6 kuya phansi bahambise esibhedlela noma eclinic ngoba yibona abasengozini ukuthi bangasheshe baluza amanzi kakhulu ngoba umntwana less than 6 months vele akakadli ukudla okusolid usancela so kumele ukuthi umntwana ancele manje mayisenelonda kezokuncela kahle so siyaqhuquza ukuthi abancane kakhulu basheshe babayise esibhedlela laba abadala uma umbona umntwana ukuthi nawo amanzi lawa akasakwazi ukwaphuza ubisi akasakwazi ukuliphuza siyaqhuquzela ukuthi bamhambise esibhedlela noma eclinic ukuze ayothola usizo ukuyofaka ama drip labo ukuze umntwana engaze phela abulawe ukuthi usephelelwe amandla nje hayi isifo lesi sosodwa ngoba isifo sona manje asikakatholi ukuthi siyingozi ngalowo ndlela siyabulala kodwa umntwana engaluza ama-fluid mayengadli kahle so laba abagula kakhulu ungahlali ekhaya ngoba sithe isifo siyasiphelele uma ubona kudlula iy'nsuku umntwana akabi ngcono mhambise emtholampilo noma umntwana memncane kakhulu mhambise emtholampilo mayinesinye isifo emzimbeni esenza amasosha vele uyawazi amasosha omzimba weak msheshe umphuthumise naye emtholampilo dokotela ke la uyasiqinisekisa namhlanje ukuthi amaphaphu phansi akusisi isifo esibulalayo lesi umkhuhlane uhlobo oluthile lomkhuhlane okuyivirus nje efikile and futhi ke ingatholakala noma ikuphi ezweni sakhile kodwa okubalekile ukuyibhekisisa kumntwana ukuthi imphethe kanjani mayemqinisa msondeze emtholampilo ninawo yini umlayezo ke nje enyenifise ukudlulisa njengabantu abasebenza nabantwana ikakhulukazi komama emakhaya ngiyazi ukuthi usuku nosuku libhekana nabantwana balethwa womama kube khona okunye nifisa ukuthi yazi umphakathi masingawutshela ukuthi maningagada lokhu nalokho ebantwaneni singabona abantwana kuncipha kulokhu nibaletha la ukhona nomlayezo ke mhlawumbe ninawo kule insuku ofisa nje ukudlulisa okay so ngesingisi ngesilungu kuthiwa prevention is better than cure absolutely so siyacela nje ukuthi abazali banikeza abantwana ukudla okunomsoco ukuze ukuvikela ukuthi bangatholi izifo ngoba lezi zifo lezi zenza ukuthi babe weak emzimbeni bazigoma izingane kunemigomo nje yahlukahlukene kusukela umntwana ezala azabe na 12 years kunemigomo nje ebekiwe ukuthi umntwana kumele ayogoma hayi ukuthi umntwana asagula umntwana akagoma ukuze avikele lezi zifo lezi ezikhona bese uma umntwana umbona ngekho right usheshe uphuthumise emtholampilo ungahlali nomntwana ekhaya futhi ungasebenzisi imithi yesintu ongayazi ukuthi ihlanganiswe nani siyaqhuquzela nje abazali abantwana babahambise esibhedlela mabengekho right kodwa kubalekile kakhulu umsoco nomgomo nokuthi ke unakekele ekhaya inhlanzeko nje inhle kakhulu because inhlanzeko iyona evikela ukuthi izifo lezi zingasabalali kakhulu ugezi izandla nje indlu iklineke ungasebenzisa ngisho ujika awudingi nokuthenga nje ifensi sanitizer ijiki nje namanzi uyakline ekhaya kuhlale kukline ekhaya silandeke udokotela wethu la ozozisho ukuthi ubani ebese yashuthe wenzani la eminyangweni sicela sibingelele bese sihlebele ukuthi ubani wenzani la eminyangweni ngiyabonga ngiyabingelela bamaphisa ngiyabingelela kuNgqongqoshe wethu
ngiyabingelela kubabukeli. Igama lami ngulungile uHobe Nxumalo, ngu-manager waka-Medical Services eMseleni Hospital. Ayike ngizwa kahle dadewethu iviki ke leli elaziwa kakhulu njengeviki lokubhekelela labo abakhulelwe noma kuthiwa i-pregnancy awareness week noma month. Lapho ke esisuke sibhekelela kakhulu izinto lezi ezithinta abakhulelwe. Ziningi izinto ezingena ngaphansi kohlaka labantu abakhulelwe. Kodwa mhlambe nje umbuzo engaqale ngifise ukuthi ke siuthole kuwena ngokwazi kwenu umuntu okhulelwe umuntu onjani? And nginezizathu ukuthi ngikubuze lokho ngoba ngeke ngabuka enye movie ebikhuluma ngomuntu obazi ukuthi ukhulelwe sakhula isisu saze sasikhulu wahelelwa mayefika lapho esethi yabeletha kwangaphuma lutho. Sizofika ke nalapho ukuthi kufika kanjani lapho. Kodwa ke ngifisa ukwathi ngokwazi kwenu nina ke niyele esikoleni into umuntu okhulelwe umuntu onjani nje masikhuluma ngomuntu okhulelwe. Okay, so umuntu okhulelwe umuntu la kuhlangane khona iqanda la lomuntu wesifazane kanye nesidoda somuntu wesilisa bese kuhlangana ke lokho ngesilungu sikubiza ngokuthi i-embryo kodwa ngesiZulu sikubiza ngehlule sithi kunehlule so ihlule lelo kusuke ngesilungu sithi i-fertilized egg lisuke lizosuka ke la kuhlangane khona isidoda kanye neqanda bese liyohlala esibelethweni somuntu wesifazane lapho ke kulelo hlule kusuke sekuzokhula khona umntwana osuke sezokhula ke esibelethweni somuntu wesifazane inyanga lezi thina ngokwazi kwethu esithi zo9 kodwa ke ngokwaka medical siyaye sithi ukhulelwa umuntu amaviki awu40 kusho ukuthi kahle hleze u10 ngoba ngithi sithi iviki inyanga inamaviki awu4 so lokho ke ukuthi siqinisekise umuntu wesifazane uyayibona ngokuthi angangena esikhathini bese eba nezimpawu omunye uyaphalaza lokho esithi morning sickness bese omunye evuvukalelwa amabele after kanti uthi morning sickness cha ngizwa kahle morning sickness i-morning sickness omunye avuvukalelwe amabele omunye ke akabi nazo ezinye impawu ngoba ngisho ukunqamuka ukungena esikhathini abanye baba nakho abanye kungasheshe kuqhamuke bese ke mefika emtholampilo wethu suke sizomenza i-test esibiza ukuthi i-pregnancy test suke sothatha nje umthamo socobhoze bese ke kuvela line ababili makuvela line ababili kusho ukuthi i-positive kusho ukuthi ukhulelwe then singaphinda futhi sikuse nasemafutheni ukuze siqinisekise ukuthi impela kunomntwana okhulayo umekhula emafutheni siyakwazi nokusho futhi ukuthi ukhula phakathi esibelethweni noma ukhula ngaphandle kwesibeletho sesingaxoxa ngakho lokho ngelinye ilanga ukuthi kusuke okhule ngapha kwesibeletho nokhule ngaphakathi ayifuthi ngangofeyila mina ngoba ngangogxila ngapha ngaphandle kwesibeletho ngisale ngale ngaphakathi eniyafunda bodokotela angulambele ukuba yini mhlambe ke mawungakungithathe ngejeni yomuntu ke manje nakho kwesekwenzeke yonke lento obuyichaza kwahlangana lezi zinto obuzisho ukuthi ziyahlangana zakhe ke kuze kwakheke nayo lensizwe silokhila ngaphakathi ngaphandle noma ngaphakathi but ijeni ke yomuntu manje okhulele kusukela enyangeni yokuqala noma evikini lokuqala ngokokwenu ukuze kube ijeni ephelele enhle ehealthy yini niyiphakamisa ukuthi akahambe le jeni ke umuntu okhulelwe siyaye sikuncome babamaphiso ukuthi umuntu mangabe even ngaphambi kokuthi aze ayisola ukuthi ukhulelwe uma ngabe umuntu wesifazane nowesilisa sebehlela ukuthi babe nomntwana siyakuncoma ukuthi abantu abakuhlela ukuthi babe nabantwana ingakho sibuye siqhakambise futhi nokuhlelwa komndeni okusho ukuthi uyahlela before mangabe usufuna ukuba nomntwana uyeza futhi kithi eclinic usho ukuthi usufuna ukuba nomntwana mangabe ukuthi usuyasho ukuthi ufuna ukuba nomntwana thina sibe sesizokunqamula ke ekuhleleni umndeni wakho noma ngabe ubuhlela ngamaphilisi noma ngabe ubuhlela ngomjovo noma ngabe ubufake into esibiza ngokuthi implanton noma i-intrauterine device esisuke sizokufaka ngaphakathi esibelethweni sisuke sesikhipha ke lokho bese siyawulungiselela umzimba wakho ukuthi wena sekufanele wamkele umntwana lapho sisuke sizokuqalisa khona ama-vitamin bese sikuchecka nesimo sempilo yakho ukuthi awunayo ushukela awunayo i-BP awunayo mhlawumbe i-HIV kanye nezinye futhi izifo lezo zinto ezingagcina sezenzela ukuthi ukukhulelwa kwakho kungabi impumelelo
asithi ke awuzanga ke kithi wazosichazela ukuthi usufuna ukukhulelwa usuyithola ukuthi seweqiwe inyanga siyacela ukuthi mangabe inyanga yakho nje yokuqala ikweqa phuthuma emtholampilo wangasekhaya ikhona uzoba reportela bazobe sebekwenza i-pregnancy testing ngengayichaza uma sithola ukuthi ukhulelwe bese siyaqalisa sikubiza ngokuthi ukubhukha ke sithi simbhukhela ukuthi ukhulelwe sikunikeza incwadi yakhona ekhombisa ukuthi wena ukhulelwe sikuthathe namagazi futhi ahlolayo ukuthi azikho yini izifo ezikhona ngaphakathi kwakho ezingenza ukuthi umntwana wakho mhlambe agcine engasakhuli ngendlela noma athathe isizifo kuthola ukuthi noma uyambeletha kodwa umbeletha mhlambe unesifo esithile sibe sesiqalisa ama supplements siqalise futhi uma ngabe kuukuthi kukhona isifo esisitholayo kuwena njenge HIV sisuke sesizoqalisa amaphilisi okukulapha iHIV ngethemba lokuthi masehlisa igciwane izinga lalo emzimbeni wakho sizokuvikela ukuthi ungatheleli umntwana wakho futhi bese sikuchecka ke nezifo engengazisho BP noshukela masizithola siqalise futhi namaphilisi afanelekile ngoba senifisa nokuvikela umntwana manje ukuthi ke okuningi okukuwe kungabe sekulimaza ukuthi naye akwazi ukuhlumelela akhule kahle ngaphakathi kama nohlelo ikzn.gov.za siyasithi ke masithinta indaba ezicayi ebuyithinte amanye amagama abuya athi ukuphukela sixolise lokho emphakathini abasakaza emsakazweni eminye emkhulu kakhulu abanye bayashesha ukuzwela belalela nabazali balaba khona umuntu uya drive nezingane selokho shawa mahlo hawu la ngekhuluma indoda manje ukhuluma ngani lo bayasaba amanye ama topic abakakwazi ukwaxoxa abantu so siyasicela kulolu hlelo sikhuleke ngoba silalele emakhaya siyacela nisivumele ukuthi nesi bethu nodokotela nama health professionals mayela nongqongqoshe wethu bekwazi ukuyibeka bethi badlala la kodwa sakuhlonipha phela kodwa nje sikwazi ukungayifihli kakhulu izigcina icasha into ngoba sifisa ukuthi ke kuyiwe phambili ngiyayithanda ke le journey osuyishilo yomuntu okhulelwe ngoba usiqale ngemuva ukuthi ke preparela ukukhulela masuba uphutha liyenzeka wena njalo nje kufike kuthiwa sengibone uyabona uma uyoyibika naku sekwenzeka ukuthi aplan ukuhlelelwe ukuthi le ndoba nawo amanabuyela yabiza bo nobese ke lisadlali liyagabavula kodwa ke sisekuyo ke ijourney le izimo ke zokukhula kuyo ijourney le omunye ke usezoyibuza ukuthi mase ngikhulelwe sekufuneka ngenzeni mhlawumbe ngiqale manje ngiyojima ngiqule insimbi ukuze ingane yami iphuma izidlakela noma kufuneke ngidle uhlobo oluthile lokudla iziphi izinto ke zokuyiphatha lifestyle eneni encourage omunye uvele ethi hayi uzizophuma ingane yami ingaphuzi angixina utshwala kuze izophuma icikekile nje ingafuni nokubona iziphi indlela nina enithi umuntu okhulelwe siyesibhekele lithi nje kusukela kulenyanga sesithola ukuthi ukhulelwe sicela uphile kanje kuthi nokuthi kuyeke nakho ngakwenza ukuze umntwana aphume ehlakeni phile ebe upresident wase South Africa ngiyabonga umbuzo omuhle lowo abantu bethu sonke kufanele ngabe sidla ukudla okunomsoco absolutely kodwa kubaleke kakhulu mangabe usukhulelwe ngoba ucwaningo nje liyakhombisa ukuthi mangabe umntwana umncishile ukudla okunomsoco esangaphakathi esiswini kwena kuyenzeka ukuthi akhule agcine seba nezinye izifo ezinjengo-isifo sashukela lokho esithi diabetes mhlawumbe omunye agcine sene obesity lokho esithi ukukhuluphala ngaphezulu ngokweqile ngenxa yokuthi wena ubumncishile umsoco emakliniki ethu siyabanika omama abakhulelwe bonke ama supplement noma amaphilisi esithi iiron lokho kuumsoco owakha igazi sibanike amaphilisi okuthiwa icalcium lokho kuumsoco owakha amathambo bese siyabanikeza futhi nefolate ifolate ibalulekile ukuthi iyakha igazi kodwa futhi ibaluleke kakhulu ukuthi ifanele uyiqale umntwana esaqala ukukhandeka esibelethweni sakho ngenxa yokuthi igcina isivikela ezinye izifo ezinjengoku ama spina bifida ispina bifida umntwana okuthiwa uzalwa nomgogodla ungaphandle so kubalekile ukuthi yonke into oyitshelwe clinic uyenze awuphuzi utshwala awubhemi awudli ama drugs ngenxa yokuthi lokho kwenzayo usakhulelwe umntwana uzothuma umbeletha akufune lapho ngeke uzukwazi phela ukuphuzisa usana utshwala
bese uthola ukuthi lo mntwana lo ugcina mhlambe esenezinye inkinga ngagcina eseshona futhi kwesinye isikhathi. Absolutely. Yeah. Ngiyathanda ugwayi ke uzositshela masibuya kule kholi esiyakuyona njengamanje. Ulindelwa Nhlangu eUnderberg. Sawubona usemoyeni. Sikhona bayaphila abantu eUnderberg. Hayi aphili. Hey indawo enamakhaza le naka ngibulala amakhaza lapha ya. Ayabana. Uyindawo ebandayo. Ungathini kwakho ukubuza ke kudokotela? Ngikubuza ukuthi okade uye emtholampilo lapho base positive. Makathi usizo ungaba uqala isimenge khona. Akuzwakali kahle ilento zana ubuye ekliniki bathi HIV positive. Ekliniki ngigula so befika base test angathi HIV positive. Yeah. Ngithethe usister ayongiza bathina kumele ngamaphilisi chaza ukuthi ngiyila imali ibe ngisivakasha endiphindela emukhaya eUnderberg. So ngeke uqala la ekliniki ngoba ngeke ngibe la izolanda amaphilisi owaqala la baze bakwazi ukusiza angihambi la ngizosizakala la khona amaphilisi bacela bengazanga endingangivuka. Aw. Iphi iklinika akhuluma ngayo mfowethu? Ikati esayidini imali Eqadi. Aluza. yebo Caluza. Aluza. Okay. Okay. Yebo. Ngqongqoshe. Khabazela siyabuza mfowethu umfowethu umkhize uzokufonela manje athatha ama details kodwa indaba yokuthi ujikiswe akuyona iprotocol kahulumeni. Uma ngabe ufika utesta utholakala ukuthi upositive siyaye sikhanselishe eqala bese sithi asikufake kwi-treatment noma ngabe usendaweni ongahlali kuyona ngoba uyakwazi ukuthi uma usufika ngakini sikunikeza incwadi eyireference ebese uya ngakini ke clinic yangakini ubachazela ukuthi ngivakashe kwaSimelane ngase sengiye eclinic eseduze banginika nawo amaphilisi nayi incwadi sengicela siqhubeke ne-treatment akufanele ke ngabe bayakujikisa kodwa sizothatha ama details manje so that sikwazi ukuthi siyilandelele indaba yakho. Ecaluza clinic socela ke ukhabazela athathe imininingwane mawumkhumbula nodadewethu noma insizwa eyakusiza usize nangegama ngoba mhlambe kufanele sihambise training lapha yana ngoba nayi training ibuyilekelele bakethu abanye bethi asiphasa ngo45% uthothi kusalile leya part leyo yokutshela umuntu ukuthi phela ubuye umtshela ukuthi hayi kuyenzeka uwathole kodwa ubuphasile bese kuyadluleka singeke ke sisagqila kakhulu lapho bengizocela ke mhlawumbe ukuthi ke ngikhumbisa umlaleli sekhaya igama lohlelo kzn.gov.za sisenyangeni le esikuyona inyanga yokubhekelelwa kakhulu kwabantu abayithwele noma abantu abakhulelwe inyanga nje le kufuneka sikwazi ukubasiza ngeindlela ezihlukahlukene ingakho silanda udokotela wethu la no specialist esazi ukuthi ke lezi zinto zabantu abakhulelwe ngeke umthinti ukwazi ukubona uqhamuka nje lapho wokho ukhulelwe ke lo shayi nje ngeso nazi ziyakhala kodwa akakenzi ukuthi usenza ukumemeza kudela bababithi noma bakhulelwe kabi ayixoxe nje nawe kahle indaba ukuze ukwazi ukuthi usizakala kule journey ke ubusasithatha kuyona dokotela bakhona bebengena ku Facebook page yethu abanye bese inbox bathi mayisefela udokotela sicela sibuzele ukuthi kufika nini la esibona khona umntwana ephuluthwa yini imiscarriage la esibona umntwana uthuphubuka noma elikhona lesizulu uchitheka komntwana kufika nini lapho into esingayiavoida kanjani mawungasithatha nje usibekeke lapho dokotela. So ngolimi lwaka medical sithi miscarriage ngesizulu kungathiwa sichithekile isisu noma siphuphumile ukuphuphuma ke ngokwama statistics noma ngokweinamba kuthiwa kubo bonke abantu abakhulelwayo abawu15 kwabawu100 ngeke bakwazi ukusigcina isisu sabo so sivele sizoyiphumela lokho kwenziwa yini kungenziwa izinto ezimbalwa kwabanye ngithe iqanda mangabe selihlangene
no baba noma lokho esithe isidoda libe seliyasuka lapho ehlanganele khona kujwayele ukuthi kuhlanganwe epayipini lesibeletho bese kuyasuka ke sekuyahamba kuye esibelethweni sekuyohlala ke lapho la kuzothola khona ikhushini yegazi le khushini yegazi iyona lesiyibonayo thina abantu besifazane njalo ngenyanga uma ingasamkelanga leli qande lizohlala ibe seyiyaphuma ke sithi ushedding we-endometrial lining lo so leli qanda ke mase lifika lapha lifike kule khushini lihlale malingahlalanga kahle noma lithola ukuthi igazi la lihleli khona likho enough noma alanele ukuthi ukhule umntwana alizokwazi ukuthi sibambelele leso sisu leso so kuyenzeka ke mhlambe kwabantu abanoshukela abane BP ingakho ngithe kubalekile ukuthi sihlole lezi zifo lezi kugcine kungenzeka ukuthi lihlale kahle lapha ya kuyenzeka futhi ukuthi leli qanda lithi mase lizohlala la umzimba ngendvelo nje kaNkuluNkulu ubone ukuthi leli qanda noma lizohlala la kukhona ngoba kwabaziyo ka medical sithi kune DNA sequencing noma lokho ama chromosomal so ukuze sithi kukhona ingane yakwaHobe noma Phisa fanele kuhlangane thina sobabili then fanele ukuthi iDNA noma ulibofuzo lwethu lufane nalengane le manje mangabe lengane izothi iqanda liyahlangana liyadaleka lifuna ukudala umuntu bese liyabona ukuthi leli qanda kukhona okungahambanga kahle kule sequencing then isisu noma isibeletho sizobe sesiyasidedela yebo ngenxa yokuthi lo mntwana mayezalwa kungenzeka azalwe nokukhubazeka yes so kuyenzeka ke nokuthi mhlambe umuntu wesifazane kunezinye izifo noma angithi nje izifo ezikhona ngaphakathi kungenzeka ukuthi mhlambe kukhona amaphilisi awadlayo ngeke ngayithinta into yokuphuza nokubhema futhi nayo futhi iyangeza lapho awulokwayi kanti yebo baba nama drugs khona ingane ekuthiwa kwathi beletha yathi baphuma intutha shu singazi ebhema kakhulu asazi kodwa ke nayo ugwayi unengozi baba yeah manje ke iziphi izinto ke esijwayele ukuba zibe imbangela yokuthi umntwana mhlambe egcine eshona esiswini ukuze mhlambe siqonde ukuthi kuhamba ngani ngizwile kunye ukubalile uthe ngenzeka ukuthi ulibofuzo nani kuhlangana into eyirong lapha yana kodwa yini enye neniyibona iba imbangela okay so ukushona komntwana esiswini ne-miscarriage kuhlukene i-miscarriage sithi umntwana osuke engakavuthwa esiphuphuma isisu sakhe but uma ngabe sithi umntwana useshonele ngaphakathi kusho ukuthi lo mntwana usevuthiwe ikakhulukazi sisuke sibukela emva kwenyanga ezu6 kuya phezulu ngaka medical sithi ke u26 weeks lo so uma ngabe ezoshonela ngaphakathi kuyenzeka umntwana makade edlala agcine eseyizizunga ezayena ngentambo yakhe le exhume yena kanye nomzanyana wakhe okuyiyona athola ngayo igazi nomsoco osuka kuma wakhe so kwesinye isikhathi ayizungeze abophe ifindo kule ntambo mayebophe ifindo alibesakwazi igazi ukuhamba lisuke kumama liye kumntwana kwenzeke ayibophe entanyeni kube ngathi uyayikhuna khona lapha esiswini ngenxa yokuthi usuke edlala yebo okunye ke kuyenzeka ukuthi ukubona ekukhuthela ubona lokho lokwaqala ukusebenzisa kokunye kuyenzeka ukuthi uma ngabe ukhulelwe njengoba ngichazile ukuthi umntwana uthola igazi kuma wakhe ngomzanyana umzanyana kuyenzeka ukuthi uhlephuke ngaphakathi lokho siyayisikubize ngokuthi i-abruptio uthola ukuthi sekunehlule ngaphakathi ngaphansi komzanyana lokho isikhathi esiningi uhambisana nokuthi umntwana umama ube unyukelwe yi-BP ngesikhathi ekhulelwe ingakho kubalekile kakhulu lokuthi ube lokhuya eclinic ngoba mayinyuka siyakwazi ukuyibona sisheshe siyilawule kwenzeke futhi ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi umzanyana wakho ngesikhathi ukhulelwa ube sezantsi kakhulu nomlomo wesibeletho so ngesikhathi usezantsi uba senkingeni yokuthi ungahlephuka lapha mawuhlephuka uyopha kakhulu ngesikhathi uwopha umzanyana ingane ayikhona ukuthola igazi bese nalapho futhi igcina isishona ngaphakathi ingane kungaba ushukela ziningi nje izinto ezingenza ukuthi umntwana notshwala nje
Nokulwa ke njalo yekani ukulwa umuntu mayesephulile useqala Yebo, ukuba ukuthandiswa ukushaya abantu. Musu ukuthandiswa ukushaya abantu wasebezokhahlela lapha ingane siyalimali. Yebo. Uthandiswa induku. Uthandiswa induku nje no. Ngizogijima ngepage lethu la KwaZulu Natal Department of Health ke ngithathe nje abambalwa lapha ngoba bayathanda abantu ukuzizwa la emsakazweni bathi usimemeza kamnandi khona ongiphe ngisho sweet dance kwini wathi ngakuze ungimemeza kamnandi. So nami sengibabiza ngize ngibateketise ngincenga lo sweet lo. Uthulani Masuku eDlebe. Kodwa ngicela ukuthi enkosi nokubonga amanesi asemlazi kaKhiwo osizweni eclinic ave besebenza bayakwazi nokusheshisa ungahlali kuphele amahora ngqongqoshe azimnandi lezo indaba ukuthi sekhona ama clinic ekuthiwa kuhlalwa nje amahora shuthi kuhlala o 10 minutes lapho mangibuka nje 5 minutes into enjalo nje. Ngiyasijabulisa kakhulu lokho Ntokozo ngoba kusho ukuthi into sixoxa nabasebenzi bezempilo bayayizama ngempela ukuthi bayenze. Siyababongela sithemba ukuthi bazohlala phezulu kwakho lokho nabanye baqhubeke la. Yebo ngiyayithanda le ngqongqoshe ngoba angifuni ukuphuma esihloni kakhulu kodwa nje ngiyayithanda le ukuthi sekuyavela ke nakuma comments oba nomnye umhlangano obunawo izolo ngizwe bencoma ukuthi ke babone ngathi ukukhalaza emaclinic ngendaba yokuhlala phansi sekuya ngokuya kuyancipha shuthi lento iyayifakazela lento ade beyisho kunjani. yazi ayikho into emnandi njengokubona ubufakazi bese kujike kufakazela umphakathi absolutely. Uzama Mngadi uthi ke ku sister Guliwe no sister Ngema eGate Clinic ese Lady Smith Provincial Hospital ngiyafuna ukuthi ngiyabona ubefuna ukuthi igateway le ngoba yena uthi igate nje shuthi uthi mangungena egate nansi bese ke bayibiza ngegate futhi ke benza kahle Nkosi yami icala likho uthi basiphatha kahle kakhulu kusho Uzama Mngadi uwaka Mngadi Uzama cha sengiyayisholo nje ukuthi uwaka Mngadi lapha egate. Yebo mhlawumbe uqena ukuqinisa njalo asho konke baka basimisa kwelinye igate lapha kaMngadi angibafuni mina bakushisa kwelinye igate kwancane indawo kodwa ke asikho lapho namhlanje. Usipha Mavanga uthi enkosi ngicela ukubonga nakwa SPH Clinic kazi kuphiki SPH Clinic bakuphatha kahle kakhulu ngelana eNgwangwani Dark wena Mr Ngqongqoshe yabhala ke lensizwe ngoluhlelo olusenisifundisa kulona uMzansi Afrika usipha Mavanga lo uthi uhlelo lakho Ngqongqoshe lifundisa iAfrika iyonke uthi ke ulapha ke naye uthi kodwa use SPH Clinic ngiyafisa ke siyilandele ukuthi yini le SPH ukuze siyithole kahle siyisho nje kugcwale umlomo unkule Mchunu uthi ke ngithi enkosi ngiyabonga ngithi absolutely siphethe ke ikhokho usanele Ncamu lapha eclinic eDlangubo uyakwazi ukukhuluma nomuntu uyabathanda abantu bakithi eDlangubo siyamphakamisa ubhuti lona use Sanele Ncamu umemeza kahle konkulu eMchunu eDlangubo siyayibona ke eDlangubo Nkosi yami lokho iyangena bayabancoma kakhulu onesi bakhona silake ke nodokotela wethu esimthanda kahle Dr. Hobe ngisho kahle ngathi Hobe noma Hobe noma Hobe noma kanjani kodwa konke kubheke khona dokotela wethu ke la sibuka udaba lokulenyanga le iphelele yonke sisuke sibhekelela ukuphatheka nje komuntu okhulelwe siwumnyango wezempilo besela ke kuyi miscarriage ukuthi umntwana ugcine ephuma kanjani noma kwenzeka kanjani. Enye ke abasibuze yona ilene ngeke ngathi kuyithinta kancane leyo muntu ozizwa ekhulelwe kuthiwa kwesinye isikhathi uze ahelelwe isisifuthi sikhule nje kubonakala engathi ukhulelwe bathi anganoma iPhantom noma uPhantom uzosibekela kahle ke wena dokotela iyini lento esikhuluma ngayo lapho umuntu ezizwe engathi ukhulelwe azahelelwe kuze kufanele ngabe ubelethile kanti akukho konke lokho umzimba khona umdlalo nje udlalayo sifika kanjani lapho iyini lento mawungabeka esithombeni nje umuntu lapha ekhaya. So i-phantom pregnancy ilapho umuntu eba nazo zonke impawu Ngqongqoshe zokuthi ukhulelwe kangangokuthi ngeke ngathinta into yokuthi umuntu okhulelwe kuyenzeka anyukelwe iBP naye lo one phantom kungenzeka ukuthi azayithole esenyukelwa ngisho nama BP kube ngathi ukhulelwe impela kodwa usuke engakhulelwanga ngoba uma ngabe simenza itest lengikhulume ngayo eqaleni iba negative simuse emafutheni singamtholi umntwana kodwa abe nazo zonke impawu engengayichaza eqaleni. Ucwaningo ke lukhombisa ukuthi masibuka umhlaba wonke kuba oyedwa kuya kwabayisithupha
ebantwini abazinkulungwane eziwu-22 kusho ukuthi 22,000. Yep. Kodwa mawuza eAfrika kuba oyedwa kwaba 160 kusho ukuthi 160. Lokho ke kwenza ukuthi la eAfrika ijwayelekile kakhulu lenkinga. Yini na eyenza ijwayeleke ukuthi eAfrika siyagcizelela kakhulu ukuthi sikhonela ukuthi sakhe imndeni. Ikakhulukazi umuntu wesifazane uyayayithola sephansi kwengcindezi yokuthi mhlambe kuzothiwa emzini sesikulobolile kodwa sibone nje nento ethile bapha abazukulu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye mhlawumbe usesithenjini abanakwabo sebenabo abantwana yena akabatholi abantwana. So kuyaye kuhambisane kakhulu nencindezi kwabanye kodwa kuyahambisana nokuthi mhlawumbe kunesifo esikhona ngaphakathi esimenza ukuthi angangena esikhathini bese eyitshela ukuthi ngenxa yokuthi ukhulelwe. Omunye kube ukuthi mhlawumbe unezigaxa ezithile ezikhulayo ngaphakathi. Imvamisa nje kuyaye kube khona isifo ekuthiwa ama-fibroids lokho esithi imila. Uma unesimila kuyenzeka isisu sakho sikhule. Ngiyaye ngithi-ke mina ngqongqoshe ngiyakholwa ukuthi mangabe kukhulunywa ngesimila mhlawumbe lesi esikhula size sibe sikhuli lokho abantu abadala babekholela ukuthi ilumbo ngoba siyakhula impela sibe sikhulu ubonakale ngathi ukhulelwe kodwa ungabelethi. Leso simila ke sisuke sidinga ukuthi uze uyokhishwa isibeletho noma kukhishwe sona isimila uqobo. So kuyenzeka ke kube nalezo zinto kodwa nje isikhathi esiningi usuke kusengqondweni. Kungaba incindezi yasemndenini, kungaba futhi ukuthi mhlawumbe umuntu useyagula. Kukhona izifo esibiza ngokuthi ama-delusional disorders. Uthola ukuthi umuntu yena yedwa uyakholelwa ekutheni into ethile ikhona noma ingekho. Uqinisile bamaphisa mangabuthi baze basikwe. Ufika nje impela ehayiza omunye ethi uzobeletha isisu sisikhulu singaka manithi niya-check-a ningayitholi kodwa ingane. Umzimba kokunye uzoresponde kulento emqondweni ayitshela yona. Cha ngiyayizwa ngenxa yesikhathi ukhona umuntu ozamayo ngizocela ngeminute kusele iminute. Ukhona umuntu ozamayo njengamanje akabatholi abantwana. Niyenithini ke kulabo bantu labo imessage nedlulisana nokuzama nethakazame kanjani? Okay, ukungabathola abantwana ngicela ukuthi umphakathi wakithi ukuqonde ukuthi siyaye sibeke kakhulu incindezi kubantu besifazane. Kanti mangabubuka inamba kukhombisa ukuthi emishadweni noma kuma couple angabathola abantwana eyodwa kwamathathu ingenxa yomuntu wesifazane, eyodwa kwamathathu ingenxa yomuntu wesilisa bese kuthi oyedwa kwabathathu ingenxa yeyinkinga zabo bobabili. Okuthi kungenza ngoba nalento yejazi lapha ngqongqoshe ibuyingenelela. Uthola insizwa le yayifumbathiswa ijazi ingakangena isingena la itshela ukuthi yiyo ephilayo kanti kahle kahle kuya manje ke umlayezo uthini ke wena okulekelela kuleyo ndaba. Hey siyasazi ezinye insizwa zayinqaka ingane yayinqaka kanti ke ngempela angithi sikhuluma phela lezi inkinga eyibekwa umphakathi Nkosi yami mina ngiyazama ukuthi sikuveze konke ngoba ingcindezi nje ubesho ukuthi ibeka kubantu besifazana kanti insizwa ifike yona isithi khona mina engihamba naye kanti bayona mhlawumbe yayimukelisiwe yabona ba unakho ukukhonjwa kwenyina ngamayinhle imoto kuthiwa nango wakho lobukunwele uwe nje zimnyamini wena namehla mhlophe uqobo uvumeke nawe usufika ngapho usufaka ingcindezi engekho but ke umlayezo yokuthi ngiyathanda mawichaza ukuthi asimusa ukukhomba kwabesifazane kuphela. Kanti angidlule futhi bamaphisa nala ekuthenini kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi akulona ijazi nalo omdala ngoba izimo zempilo ziyaguquka. Kungenzeka ukuthi wamthola impela lo omunye kodwa wasuphathwa isifo esithile. Khona isifo esisazi ngokuthi ozagiga noma igugumagani sijwayelekile kakhulu masimphathile kodwa umuntu wesilisa kuyenzeka siqede nenzalo. Hawu uzagiga? Yebo uzagiga. Phela thina izinto esikhule ngazo sikhudla ngazo hey izokhatha abantu abaningi ke leyo nto dokotela ngoba sikhule ngozagiga lezi insizwa ezihamba nezingane inqwaba la ukuthi akuthi dokotela athi wonke umuntu
Nozagika iyaphela inzalo abanye. Wangithusa bacha la singabala impela sibaningi sakhula ngozagika manje bese ngibuka ukuthi sasha nami bese ngiyocheckisisa ngifike ekhaya. Ake nisho kahle engabandezika. Nendaba ka skinny jean futhi ibalekile nayo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wazenza ikhwama zomuntu wesilisa zahlala ngaphandle ngenxa ukuthi kufanele ikhululeke zingabi nokushisa okufana khona sondelayo ugqoko skinny jean ngicela uyichaze kahle le uchaze kahle dokotela uma ngabe isonde ikhwama zisondele kakhulu emzimbeni zithatha ukushisa komzimba kanti amaqanda lawo umuntu wesilisa akufanelanga ahlale endaweni efudumele ingakho nomuntu othola ukuthi amaqanda akhe awehlanga kubantwana abancane bazalwa ukuthi uyikhwama azinamaqanda asuke salele ngaphakathi sithi kubazali abaphuthume emtholampilo ikhona ezokwehliswa lawo maqanda ngoba ukuqhubeka kwawo ahlale ngaphakathi azogcine futhi nawo elahlekelwa inzalo so ziningi ezinye izinto esingayibala hayi wena ufuna kubuye vele inyanga yonke le ngiyacela ngqongqoshe ukuthi ke esimkhulekele uthi abuye ngoba usethinta indaba ukuthi labantu abafaka lama skinny jean nalama lentuzana nalama tight lawa uthola insizwa sekuthenje ngqi ngihlale kula mfana hey abanye bazobenzele hayi ke uzobuya kahle next week kodwa ke okubalekile bamaphisi ukuthi umuntu ongabathola abantwana sicela ukuthi beze bobabili umama nobaba beze esibhedlela ngoba okwesinye isikhathi uthola ukuthi nje baphambanisa ukuhlangana kwabo so lokho esikubiza ngokuthi ama menstrual calendars siyakwazi ukuthi sibenze nabo kusho ukuthi usuke ezobuka ukuthi ungena nini esikhathini uphuma nini iqanda lakhe livuthwa nini suke sizombalela lokho bese siyamcebisa ke ukuthi wena mawungahlangana nomuntu wakho ngalezi insuku kufanele ukuthi ungakhulelwa so sinawo abantu abaningi abakwazile ukuphumelela ngaleyo ndlela then kodwa sibe sesikuthatha namagazi singathola mhlawumbe ukuthi kunama hormone angekho right sikunikeza ama hormone mhlawumbe kunama vitamin aphansi emzimbeni wakho mhlawumbe unanezinye izifo njengo thyroid sikwazi ukuyilapha bese uyakwazi ukuthi uphumelele but abeze emtholampilo beze esibhedlela siyakwazi nokuthi sikrefer kuma specialist akhona azokusiza ngiyathanda lapho kodwa sengifuna nje ukuze kungabe kuphela sengathi sigcile la kuzagiga kuphela izifo ezinye uma unazo ezicishe zithi ukuciciza lapha kwenzalo ngenzela ukuthi sihlale sigadile sigade umzimba kukhona into okubizwa ukuthi i-torsion of the testicles so uthola ukuthi inhlamvu yakho eyodwa ibhlungu kanti sitwistekile inhlamvu zomuntu zingathi ziyalela bangabeke eyakho ibona ngathi isibhlungu isijikile isime kanje kusho ukuthi khona okusontekile la phezulu ngesikhathi kusonteka kuvaleka imithambo yegazi eya enhlamvini lapha yabese iyafa ngesikhathi ifa akufi yona yodwa yona sizoyikhipha silahle vele ngoba isuke isifile but ngesikhathi ifa yona ibe isikhipha izinto ezipoison eziza zizobulala nalena ephilayo ngemanje bese lokho nakho kungagcina sekwenza futhi ukuthi ngoba ngeke nje amxolele aphile nalono ngapha umona usuka ngisho yonke indawo khona nanena hayi isikhathi sihlale siphoxe sicela isigoqele ukuhlela asibonge Thokozo sibonge nakudokotela yabona ke sekune reason yokungawufuni uskinny jean kodwa ngiyobashisa ngicabanga ukuthi kodwa ke iyona ndlela lesiyithandayo ngoba and that's why sinalolu hlelo senzela ukuthi sibize abantu abafana no Dr. Nxumalo bese sinxumalo lo ngikubonile lokukhipha nje uNxumalo ubeke eceleni awu yebakithi manje phela udokotela ngithi ke akushithi muscles ngabe siyathi muscles manje akuthiwa DR bese kuphela kanjalo absolutely bafake sibalethe la ngoba senzela ukuthi bakwazi ukuchaza izimo zezempilo ngendlela esiunderstandayo uyabona nje uma ngabe ubulande umuntu okama ngesandla ubezongayiunderstand indaba yo skinny jean ukuthi ibaluleke kangakanani kuthina issue kuthina as much as siyenza ijoke kodwa iqiniso lokuthi khona ngempela indima noma irole
eyidlalayo endleleni esingakhona. So uhlelo lwethu really lu about ukuthi sibe ne illiteracy ye health literacy eyenza ukuthi abantu baphile kangcono, okusho ukuthi ukufunda ngokwezempilo kwenza ukuthi impilo yakho ibe ngcono. Ingakho soqhubeka ke nalolu hlelo ngoba ngiyalibona usuku nosuku ukuthi hayi ke phela lubalekile uyabona information nje. Ngiyathemba ukuthi ngesikhathi silaphana eradioweni abantu abasha bayasilalela ngoba ibona akakhulukazi abamandla la ko Skinny Jean. Bakhona ke nalabo abadala abasabambi bese badala ko Skinny Jean bona ngiyazi ukuthi hayi bazosizwa. Laba abancane engifisa ukuthi ngabe bayalalela nabo bezwe so that bezokwazi ukwenza ama choices amahle kusenesikhathi. Akuyona yonke into eyifashion esiphoqayo ukuthi sigqoke. Yilokho kubalekile, it's not everything eyifashion esiphoqayo ukuthi sigqoke. Uma kukhona affect impilo zethu njengale ngempela njengabantu kufuna siyibukisise. Uzubona ukuthi thina ke ngapha amaZulu sasivele siyibonile le nkinga. Yikho sasigqokela amabheshu ushaya umoya kamnandi, kwenza yonke into kamnandi, ushaya ibheshu uliphemisa ulibhekisele emuva. Babebonile ukuthi lento lelo kufuneka ihlale ikhululekile. Absolutely. Into esikhathi ihlale ishaya lo hlelo. Asibe savalisa nokuvalelisa sethi kulungela kabantu.